Bagwethu, people are observant. Hats off to Jeffrey McDaniel for being so extrinsically observant. He once said, and I open quotes, "There is something incredibly honest about trees in the winter. They expect at letting things go." I close quotes. Today, at this hour, at this minute, it is a new dawn. It is a new beginning. It is a new book of life. It is a new chapter. It is a new page. It is a new inscription. I'm revived. I'm born again. I am a new me. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Sidingida sihluze umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Sizovula ekhasini lama-51 sifunde inkondlo osihloko sayo sithi Nkosi Sikelel' Afrika, ebhalwe nguSithi Msimang. Ifundeka ngalolu hlobo. Bathwele bayasisitheka, ijoka nalo yingcindezi, ezimbukwini bayabisha, udondolo lwabo yithemba, ukholo lwabo luwubhoko. Nkosi Sikelel' Afrika. Inkulu inkolo nethemba, kukhulu nokukhamelela, amakhanda kobotisile okwezimvu ezibalalinye, ezingemelane nelanga, ilanga elibuka konke. Imilomo iyizigidi, iphimbo labo lona linye, izwi labo lingumqukuthu. Abezinhlanga nezilimi bathandaza ngamoya munye. Nkosi Sikelel' Afrika. Isaho enhlonhlweni yezwe, senanelwe eziqongweni, senanelwe ezigodini, simumethwe nayimifula, sifukulwa nayimimoya, sifukulelwa kuyindlebe. Baphuhle phezu kwendumalo, nanxa ubusuku bubude, balindela indosa nekhwezi, nanxa ubusika bubude, balindela umfumfu nolwezi. Nkosi Sikelel' Afrika. Bayehlukana behlangene, bayakhuluzana bemunye, bayahlaselana bemunye, bamemeza ongabonwayo, ongabenza babe yimbumba. Zoba yisisi zinyembezi, zohwamukela emafini, zoshoqongana zibe yifu, ifu liyophenduka umvimbi, kumile ithembe elisha, izwakele imithandazo. Nkosi Sikelel' Afrika. Kuyaphela lapha ukufundwa kwenkondlo. Ake siboneke. Imbongi isebenzise uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa abacaphuni noma osocashunwa esihlokweni salenkondlo. Abacaphuni bachaza ukuthi lena yinkulumo ngqo enganivele, lokhu kuliculo lesizwe, okuchaza ukuthi belihlatshelelwa noma lihlatshelelwa isizwe esithize. Yingakho nje imbongi isebenzise abacaphuni. Asizukusho lutho mayelana nekhongco ngoba ngendlela esetshenziswe ngayo la, it is more structural, or it is part of the orthography as opposed to be doing or performing a certain function for the poem.
Siyazi sonke iNkosi ngumvelinqangi, nguNkulunkulu ngumdali. Igama elithi ukusikelela lichaza ukubusisa. Siyazi i-Afrika yizwekazi lapho kudabuka khona abantu abampisholo. Ngakho-ke lesi sihloko sale nkondlo siyawugqamisa umqondo osobala wenkondlo, ngoba umqondo osobala ume ngalolu hlobo: iculo, yihubo lesizwe leli elingumthandazo oletha uxolo. Sizohluza ibinza lokuqala. Umugqa wokuqala uthi bathwele bayasisitheka. Lapha kulo mugqa kunegama eleqiwe. Lelo gama lelo lithi umthwalo. Igama elithi bayasisitheka likhethwe ngoba lakha isithombe esigqamile engqondweni zethu. Phela ukusisitheka ukuhamba kancane ngenxa yokukhathala, engani uyasindwa uthwele umthwalo. Egameni elithi bathwele, imbongi isebenzise lesasiqalo uba esikhombisa inani labantu. Ngakho-ke sesiyabona ukuthi baningi abantu okukhulunywa ngabo. Lo mugqa wokuqala unamagama amabili kuphela, ngakho-ke mfushane. Imbongi isebenzise ifanamsindo uba. Siyamthola uba egameni elithi bathwele, siyamthola uba egameni elithi bayasisitheka. Leli fanamsindo ligqamisa ukuzimisela kwabo ekutheni nanoma umthwalo abawuthwele ubasinda ngokweqile, kodwa baya phambili. Abazukubeka phansi, abazukulilahla ithemba. Umugqa wesibili, ijoka nalo yingcindezi. Mhlawumbe imbongi yeqele lagama elithi umthwalo emgqeni wokuqala ngoba ibifuna ukusebenzisa igama elithi ijoka emgqeni wesibili. Sesiyazi-ke sonke ukuthi ijoka umthwalo, hhayi nje umthwadlwana, lona umthwalo onzima. Igama elithi ingcindezi lisho ubunzima umuntu abhekene nabo. Ezimbukwini bayabisha. Siyazi ukuthi makukhulunywa ngobhuku, kukhulunywa ngodaka, kukhulunywa ngexhaphozi. Makuthiwa liyabisha, kukhulunywa ngokuthi liyashona. Umugqa wesine, udondolo lwabo yithemba. Imbongi ikhethe yasebenzisa igama elithi udondolo. Siyazi sonke udondolo yinduku ende esetshenziswa ngumuntu ongakwazi ukuzihambela futhi ongenawo amandla. Imbongi isebenzisele lagama elithi yithemba. Siyazi sonke ithemba yinto umuntu akholelwa ukuthi izomphumelelisa. Umugqa wesihlanu, ukholo lwabo luwubhoko. Leli gama elithi ukholo lichaza imfundiso yokwamukela njengeqiniso into ongenaso isiqiniseko noma ubufakazi bayo. Imbongi kule migqa emibili, umugqa wesihlanu nomugqa wesithupha, isebenzise lokhu esithi ukuphindaphinda okutholakala
ngaphansi kwesakhiwo sangaphandle. Yaphindaphinda igama elithi udondolo, kodwa yalubeka yasebenzisa elinye igama elithi ubhoko. Umugqa wesithupha, Nkosi sikelel' i-Afrika. Ake sigoqe sifinqe umqondo osobala waleli binza. Imbongi ikhuluma ngabantu abaningi ababonakala bebhekene nobunzima. Imbongi igqamisa usizi lwabo ngokusebenzisa amagama anjengalawa: ukusisitheka, ijoka, ingcindezi, izimbuku, ukubisha. Imbongi ithi laba bantu babonakala behamba kancane ngenxa yokusindwa nokukhathala. Ubunzima ababhekene nabo bukhulu, kuba ngathi bayabisha, bayashona odakeni noma exhaphozini. Kodwa imbongi ithi labantu banalo ithemba, bayakholwa ukuthi nakanjani bayophumelela. Imbongi ithi labantu bakholelwa kumvelinqangi, yingakho leli hubo noma leli culo lifaka phakathi igama elithi Nkosi. Iphinde futhi leli hubo noma leli culo lifake igama elithi sikelela, elichaza ukubusisa. Singakhohlwa, imbongi isebenzise yaphindaphinda igama elithi udondolo nobhoko ukugqamisa okuthile. Uma usebenzisa ubhoko uhamba kancane ngoba awunawo amandla. Ngakho-ke imbongi igqamisa ukuthi nanoma isimo sisibi, laba bantu bavuke bazithatha futhi bazimisele ngalento abayenzayo, ngalo mkhuleko, ngoba nanoma behamba kancane kodwa baya phambili futhi bazophumelela. NgesiNgisi besingasho ukuthi their journey is slow and very tedious, but they are gradually taking one step after the other in the promise of a future that is bright. Ibinza lesibili, umugqa wesikhombisa, inkulu inkolo nethemba. Sesiwachazile lamagama athi ukholo ngenhla negama ebelithi ithemba. La kulo mugqa sesiyabona ukuthi ikhona inhlansi yelanga. Laba bantu bayadondolozela, laba bantu banethemba. Umugqa wesishiyagalombili, kukhulu nokukhamelela. Igama elithi ukukhamelela lichaza ukubekezela nokuzimisela. Umugqa wesishiyagalolunye, amakhanda agobodisile. Uma ugobodisile, njengoba bachazile nababhali, usuke ubheke phansi. Ukubheka phansi kuchaza kugqamise inhlonipho onayo. Okwezimvu ezibalalinye, umugqa weshumi loyo. Imbongi isebenzise isimo sokukhuluma isifaniso kuleli gama elithi okwezimvu. Nakhona lapha imbongi isagqamisa yona inhlonipho. Siyayazi sonke imvu ilalela
umelusi wayo. Ezibala linye. Uma sikhuluma ngabantu ababala linye, sikhuluma ngokuthi laba bantu banesikhumba esifanayo. Umugqa we-11 nomugqa we-12. Le migqa ifundeka ngalolu hlobo. Ezingemelane nelanga, ilanga elibuka konke. Siyalazi sonke ilanga. Ilanga yimbulunga esesibhakabhakeni ekhanyisa emini kukhanye kuthi bha. Imbongela iveza ukuthi nanoma laba bantu bazimisele ngokuqhubekela phambili, kodwa akekho umuntu ongamelana nelanga nokushisa kwalo. Uma sifinqa sigoqa leli binza singathi laba bantu bayakholelwa ekutheni bazophumelela, banethemba, bayazimisela, bayabekezela, bayahlonipha ngoba bagobodisile noma bagobodise amakhanda abo. Bayalalela ngoba imbongi ithi lawo makhanda bawagobodise okwezimvu. Nanoma benethemba, bezimisele, behlonipha, kodwa bayazi ukuthi zikhona izinto ezingenhla kwamandla abo njengelanga. Ibinza lesithathu, imilomo iyizigidi, okuchaza ukuthi iyinkulungwane eyizinkulungwane, okuchaza ukuthi baningi laba bantu abakhulekayo, baningi laba bantu abahuba ihubo noma iculo lesizwe elingumthandazo oletha uxolo. Umugqa we-14, iphimbo labo lona linye. Lo mugqa ugqamisa ubumbano phakathi kwalaba bantu. Umugqa we-15, izwi labo lingumqukuthu. Ababhali balichazile leli gama ngenhlanhla enkulu ekhasini elilandelayo. Bathi lisho umthwalo oboshiwe oyisigaxa. Ngakho-ke lokhu kusho ukuthi izwi labo liyasinda, linesisindo. Izwi labo liyezwakala kumvelinqangi, lona okuthandazwa kuye noma lona laba bantu abathandaza kuye. Umugqa we-16 uthi abezinhlanga nezilimi. Lana imbongi ichaza ukuthi izwi lalabantu abohlanga oluthize noma isizwe esithize noma uhlobo lwabantu oluthile kanye nezilimi. Ngivumele lana mfundi nawe mlingane ukuthi ngifake uvo lwami. Mina ngicabanga ukuthi ngezilimi imbongi ichaza nabantu bakwamanye amazwe. Ngicela ukucacisa lokho kungumbono wami. Kungenzeka ukuthi kungabi ilona iqiniso. Kodwa mina bengicabanga ukuthi ngalo mugqa imbongi isho abantu bezinhlanga ezahlukene eNingizimu Afrika kanye nabantu bakwamanye amazwe abavela khona lapha e-Afrika. Umugqa we-17 bathandaza ngamoya munye. Leli gama elithi ngamoya naleli elithi munye
Ngomabili lamagama, elokuqala lisho umphefumulo, elesibili lisho owodwa. Nkosi sikelel' Afrika. Lo mugqa we-19 kanye nomugqa wesithupha ebinzeni lokuqala, le migqa iyefana. Le migqa isinikeza igqamise lokuthiwa yimpindwa, okungena ngaphansi kwesakhiwo sangaphandle. Lokho kuchaza ukuthi le mbongi inobuchule ngoba yeqa ibinza elilodwa bese isebenzisa impindwa. Mlingani wami nawe mfundi, hlala phansi-ke manje ufinqe ugoqe ibinza lesithathu. Ake ngiqhubekele phambili. Umugqa we-19, isaho enhlonhlweni yezwe. Siyazi sonke ukuthi liyini isaha. Liyinsimbi emazinyozinyo esetshenziswa ekusikeni ngayo izinkuni nezinye izinsimbi. Leli gama elithi enhlonhlweni lichaza insimbi yenduku ecije nganhlanye noma nganxanye. Imbongi iyangathekisa, isebenzise isimo sokukhuluma, yabiza isizwe lesi esikhulekayo ngesaha, kodwa iyabuveza ubunzima lana ngoba uthi leli saha liphinde lisetshenziselwe ukusika enye insimbi. Le nsimbi esikwayo icije nganxanye, okuchaza ukuthi leyo nsimbi leyo ibukhali, okuchaza ukuthi akulula ngoba kungenzeka uthi uyayisaha le nsimbi kube nguwe ohlabekayo noma nguwe olimalayo. Umugqa wama-20 senanelwa eziqongweni. Lesi sizwe sihalaliselwa esiqongweni endaweni ephakeme, okuchaza ukuthi lesi sizwe sithweswa isicoco ngokubekezela kwaso, sethweswa isicoco ngokuzimisela nangomkhuleko waso. Umugqa wama-21 senanelwa ezigodini. Lesi sizwe sihalaliselwa yonke indawo, phansi naphezulu. Umugqa wama-22 simumethwe nayimifula. Siyazi ukumumatha kuchaza ukuqukatha, kuchaza uma kunomthamo thizeni emlonyeni. Ngalo mugqa imbongi ichaza ukuthi lesi sizwe sithola ukufukanyelwa nayimifula. Umfula siyazi ukuthi amanzi agelezayo. Ngakho lesi sizwe sithola uxhaso, sifukanyelwe nayimifula. Umugqa wama-23 sifukulwa nayimimoya. Imbongi ithi lesi sizwe sithola uxhaso nxazonke. Siluthola emifuleni, siphinde futhi siluthole nasemoyeni. Mangabe ikhuluma ngomoya la, ngesingisi besingasho sithi phecelezi ikhuluma nge-atmosphere. Singaphinda futhi sithi
Le mimoya okukhulunywa ngayo imphefumulo yabantu abaphakamisa lo mkhuleko wesizwe. Ngakho-ke la imbongi igqamisa ukuthi umkhuleko noma lesi sizwe esimpisholo sase-Afrika siphinde siphakanyiswe imphefumulo yabantu ukuze ikwazi le mithandazo noma lesi sizwe ukuthi lokho ekucelayo kufinyelele endlebeni yomdali. Yingakho umugqa wama-24 ufundeka ngalolu hlobo. Sifukulelwa kuyo indlebe, ochaza ukuthi leso sizwe leso siyaphakanyiswa ukuze konke esicelayo kufinyelele lapho bekuphokophelwe khona endlebeni yomdali. Sizofinqa sigoqe leli binza. Imbongi isebenzise isimo sokukhuluma esiyisingathekiso, yabiza isizwe sase-Afrika njengesaho, ngoba la imbongi ithi leli saha leli libhekene nobunzima. Imbongi yase ithi leli saha lisetshenziselwa ukusaha izinhlonhlo. Imbongi kodwa yaphinde yathi lesi sizwe sihalaliselwa nxazonke, phezulu phansi. Lesi sizwe sithola ugqozi ngoba simumethwe nayimifula nayimimoya yabantu ukuze umkhuleko waso ukwazi ukufika lapho lapho kuphokophelwe khona endlebeni yenkosi. Ibinza lesihlanu, umugqa wama-25 baphuhle phezu kwendumalo. Leli gama elithi ukuphuhla lichaza ukuma unganyakazi. Igama elithi indumalo lisho into engajabulisi. Imbongi la isivezela ukuthi lokho abakuthandazelayo akusho ukuthi bathandaza manje bakuthole manje. Ngesinye isikhathi bazizwa benamandla, ngesinye isikhathi bazibona bemi ndawonye. Umugqa wama-26 nanxa ubusuku bubude. Imbongi lapha ichaza ukuthi nanoma izinkinga zibonakala zizinkulu futhi zihlale nabo isikhathi eside. Umugqa wama-27 balindele indonsa nekhwezi. Imbongi la ichaza ukuthi balindele ukuxazululeka kwezinkinga zabo, ngoba indonsa nekhwezi kokubili lokhu izinkanyezi eziphuma entathakusa. Enye yandulele enye, indonsa yandulela ikhwezi. Umugqa wama-29 nanxa ubusika bubude. Imbongi iveza ukuthi noma izinkinga zabo zibonakala zizinkulu futhi zingaxazululeki masishane, balindele umfumfu nolwezi. Umugqa wama-30 siyazi uma kuyinyanga ebizwa ngokuthiwa umfumfu,
sisuke silindele ukufufusa kwemithi. Uma kuyinyanga ebizwa ngokuthiwa uLwezi, sisuke silindele ukubonakala kwezilokazane bese siyabona ukuthi cha, ihlobo lingene. Ngicela ukuphuma kancane ekuchazeni inkondlo. Uyazi nawe kuneculo elithi uJesu ufika ekuseni. Umugqa ulandela lapho, Nkosi sikelele Afrika. Lokho kuyimpindwa, kutholakala ebinzeni lokuqala, elesithathu nelesihlanu. Ibinza lesithupha, umugqa wa31, bayahlangana behlakazwa. Ngaphambi kokuthi ngidlulele kweminye imigqa ekuleli binza, lana kufanele sazi ukuthi imbongi kulo lonke leli binza isebenzise isimo sokukhuluma esibizwa ngokuthiwa i-oxymoron. I-oxymoron isimo sokukhuluma lapho kusetshenziswa amagama aphikisanayo alandelane. Uma nje ngingathi kwakuyihlobo nobusika empilweni yakhe, sengisebenzise i-oxymoron kanjalo nje. Lo mugqa wa31 uthi bayahlangana behlakazwa. Imbongi igqamisa ukuthi laba bantu ngababona ngathi bayimbumba, bacula ngaphimbo linye, kanti kunoqhekeko phakathi kwabo. Kusukela emgqeni wama31 kuya emgqeni wama34, imbongi igqamisa umoya wokubalisa. Ibalisa ngokuthi laba bantu ababone ngasolinye. Yase isebenzisa isimo sokukhuluma esiyi-oxymoron. Umugqa wama35, imbongi ithi bamemeza ongabonwayo. Umugqa wama36, imbongi ithi ongabenza babe yimbumba. Le migqa yomibili iveza ukuthi imbongi nenkolo yokuthi yinkosi kuphela engakwazi ukwakha ubudlelwano phakathi kwesizwe sase-Afrika. Mfundi nawe thisha, ngizokukhumbuza nje ukuthi sifinqe sagoqa ibinza lokuqala, ibinza lesibili nebinza lesine. Lokho kuchaza ukuthi wena usuzohlala phansi ugoqe ibinza lesithathu nebinza lesihlanu nebinza lesithupha. Umugqa wama37 zoba yisisi zinyembezi. Leli gama elithi isisi singasho nje ukuthi lisho isitimu. Phela izinyembezi bezigeleza, ngakho-ke manje azisezukugeleza kodwa zizoba isitimu noma zihwamuke. Ake siboneke ukuthi zihwamukela kuphi. Sithola impendulo emgqeni olandelayo, umugqa wama38 othi zohwamukela emafini, okuchaza ukuthi njengoba phela manje ziba yisitimu, zizokoma ziqonde le emafini. Umugqa olandelayo zoqoshongana zibe yizulu. Imbongi ichaza ngaleli gama elithi ukuqoshongana ukuthi ziyoqoqelana ndawonye zibe ngumshungu. Uma ngabe ziba umshungu bese-ke njengesitimu zenza okulandelayo okushiwo umugqa wama40 othi ifu liyophenduka umvimbi. Njengoba lezi zinyembezi zihwamukele emafini, zagoqana
ziqoqana zenza ifu, lelo lifu lelo liyophenduka imvula enganqamuki. Imbongi iveza ubuhle balezo zinyembezi ukuthi lezo zinyembezi zizonisela kube nethemba elisha emhlabeni. Yingakho emgqeni olandelayo imbongi ithe kumile ithemba elisha. Umugqa olandela lapho uthi izwakele imithandazo. Phela manje imbongi eqhamisa ukuthi lemvula eniselayo izobe ichaza ukuthi ifikile indonsa, lifikile ikhwezi. Izobe ichaza ukuthi ufikile noma ifikile inyanga uMfumfu nenyanga uLwezi. Izobe ichaza ukuthi ubusuku obude bufike ekugcineni. Izobe ichaza ukuthi ubusika obude bufike ekugcineni, ngoba imithandazo isifinyelele lapho bekuphokophelwe khona. Ngakho-ke inkosi izoyibusisa iAfrika nakanjani. Sesifike emaphethelweni ayo inkondlo. Sibonga kakhulu mlingane, sibonga kakhulu thisha. Ungakhohlwa ukuthi uhlale phansi ugoqe ufinqe leli binza. Ungakhohlwa ukusubscribe. Sinamashaneli amathathu. Eyokuqala iyo yona le ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesibili isiZulu The Curriculum Breakdown. Eyesithathu isiZulu FAL The Chat Room. Uyathandwa.